Papa Uteng. Yeah. Ene Uteng ulala inini ke uthi sifundisa sintu la. Uteng. Prince Sizwe mina ke ngikwamukele la ku Beacham Breakfast kunjani? Ngiyavuka ngiyaphila ninjani? Sibusekile thina sijabulile la. Namhla ke sifuna ukukhuluma ngemthetho wokugcina lesitokhuluma ngawo ke kumthetho wesintu ke la. Then isilandzele nemigomo. Sibekile emcamelo sawubeka ne foundation nesisekelo. Umthetho wokugcina uthi into kwesintu noma yini? Umthetho kena owesintu ogcina ulula nje. Futhi kena uthi into kakhulu kena ekuthini kena incazelo yamagama kusintu iza kanjani. Manje kena lo mthetho lona owesithathu uthi incazelo yamagama inikezwa ngumsiziva wonkamisa. Uyabona ke. Kusho ukuthi kena lapha kena sisikhuluma ngokuthi kena sisinikwa umthetho ukuthi kena incazelo yamagama sigeqa kanjani noma sithola kanjani uma uthola noma uzwa igama njena ibizo mazolizwa uthola ukuthi kena unayo incazelo yakhona noma wazi ukuthi lichazani. Unayo imigomo yokuthi kena ukwazi ukuthi lichazane igama nanokuthi kena uma sesiphenya kena amagama siphenya kena imiqondo siphenya futhi amasu andulo siyakwazi ukuthi kena ngale mthetho lona sikwazi ukuthi kena siphenye ukuthi sithole ukuthi kena igama lichaza ukuthini. Manje kena uma sithi kena igama noma incazelo inikwa ngomsiziva umbuzo uzothi kena yini umsiziva ithi ngichaze kena ukuthi kena uma ngikhuluma ngomsiziva noma onye indawo kena uzozwa kena kuthiwa umsizisha ukuthi kena sikhuluma ngani ngoba kena sithi incazelo inikwa ngumsiziva unkamisa. Manje kena umsiziva uyini phecelezi kuzothiwa uspectrum kodwa kena sisichaze ngoba sisuke singayichazanga ke noma sesithi phecelezi kodwa nje ukuthi abantu baqonde ukuthi sikhuluma ngani. Kodwa kena yini ispectrum sizochaza sithi kena into enjani leyo uma sikhuluma ngespectrum. Uma sikhuluma ngespectrum sicabanga into engumnyakazo osalayo. Cabanga umsila, cabanga intuthu musi. Cabanga into yokuthi uma inyakaza iyakwazi ukuthi izishiye emuva noma ishiye emuva njengokuthi uma ubona asikhulume njengendizamshini lena eyibizwa ngokuthiwa yi-Spitfire onokuyibona nje indiza phezulu ikhipha intuthu la emuva kuba khona okusalayo. Lokho okusalayo lokho yilokho esikubiza ngokwesintu uC loyo uSI uC. Bese kena ukuthi kena ususho ukuthi kena lokho kena kuyinto ebambekayo. Bese kena masuthena kena umsizi kuzi lapha sisikhuluma kena ngezinto ezizalanayo noma ezizalanayo eziningi. Uyabona into ezizelwe uma sithi zizelwe sisho ukuthi kena ayizibelethiwe kodwa kena ezikhishiwe ke phecelezi sizothi manifested. Uyabona ke manje umsizi lana sesikhuluma kena ngakho ke lokho kusalayo kumnyakazo kodwa kena kunozi kusho ukuthi kena kuba kuningi akukho kodwa uvake igama kena leli kena elichaza ukuthi into iphinda kangakanani noma iyenzeka kangakanani esikhathini noma exesheni elithize. Kusho ukuthi kena uma sithi kena unexesha noma inako elithi 2 seconds uma kena unokwenza lokho lapho okwenzisa noma okwenzayo kulowo 2 seconds leyo kusho ukuthi imvamisa yakho kena sithi mhlambe unyakazisa isandla kayi20 ku2 seconds kusho ukuthi kena imvamiso yakho lapho noma imvamilo iba ngokunyakazo ongu20 ku2 seconds. Uyoko loyo uva uphuma kena kumsuziva kaVavevivovo esizoxoxa nje ngaye ngelinye ilanga. Kodwa kena ngifuna kena ukuthi sichaze siqonde ukuthi kena ispectrum noma kena umsiziva sisuke sichazana. Usuyathola kena ukuthi kena amagama lawa amathathu ngumsi, nguzi, nguva. Okusho ukuthi kena sinento lana njengomsile njengentuthu kodwa kena inozi uzi usho ukuthi inengxenye negaba
futhi ke nalento lena eyintuthu noma umuthi noma uthi ukwazi ukuthi ke na wenziwe yigatsha noma wenziwe ke na ngegaba. Legaba lezi yizo uzi, bese legaba lezi uhlobo lwazo noma imvelo yazo nguva. Kusho ukuthi ke na zizinjani ke na izinto eziphinda phindayo exesheni elithize noma nakwing ethize. Uyabona ke na ngumsiziva ke loyo. Bese ke na sithi ke na umsiziva wani ke loyo, ngoba imsiziva ke na ngithanda ukuthi abantu bakwazi lokho emakhaya ukuthi ke na ziningi inhlobo zemisiziva. Uma sikhuluma ke na ngemisiziva lena, njengokuthi ukukhanya nakho ke na kuwumsiziva. Umsiziva vele siwaziyo nje kaningi nje nangokukhanya, ngoba kukhanya uthola ukuthi kunozi ngusi onozi abaningi. Njengokuthi ke na siye sikhulume ke na ngokuthi ke na sinelozi lena ku spectrum ukuthi ke na ngama frequencies ahlukile ayenza ini i spectrum. Lawo ma frequencies lawa angova. Manje kithina ke na kuba ke na ngo A E I O U. Kusho ukuthi ke na kuyo wonke amagama owakhulumayo uwazi ukuthi ke na awazimelanga anamathela. Sithi nje na utha, ula, asithi ke na uhla, asithi uqa. Lawo ke na ngamagama, kodwa ke na uma uhla eyedwa bowazi ukuthi nje na akachaziwa ayedwa, kodwa uchaziwa phakathi noma uchazwa ngokusekelwa ngumsiziva. Manje umsiziva ke na kubalekile, ingakho noma ngikhuluma ngesinye isikhathi uma ngichaza igama ngizosho ukuthi legama leli liphuma kumsiziva onje, ngoba ukuqonda umsiziva ukuthi umsiziva wani othini ukusiza ukuthi ke na ukwazi ke na ukuthi uqonde igama. Uma siphenya amagama sifuna ukuthola indabuko yawo, siye senze kanje, siyenza kabili ukuthi ke na kokuqala sifuna umlando wakhona wegama. Lokho kwekubizwa phecelezi nge-etymology, ukuthi ke na igama leli lisetshenziswe nini, kuphi, kanjani. Mhlambe belisetshenziswa lapha eSisuthwini, mhlambe ke na beku-1800, mhlambe lapho inkosi besasomushweshwe, mhlambe ke na legama leli lisetshenziswe ngo-1500, kanjalo kanjalo. Lapho sokubheke na etymology ukuthi isetshenziswe nini, belichazani ngaso sikhathi leso. Bese ke na kuzoba ke na ngomqamelo ke. Ngomqamelo ke na siye singabheki ke na umlando kakhulu wegama, kodwa ke na sibheka isakhiwo saso ukuthi ke na igama leli lakhiwe kanjani. Bese ke na kukhona lapho ke na sizogeqa khona incazelo. Lapho ke na kumqamelo lapho ke na sidinga khona kakhulu ke na lo mthetho lo owesithathu wesintu owomsiziva. Nguwona ke nokwazi ukuthi usihole ukuthi usise eqinisweni lebizo lokuthi leyini. Lokho ke na kubaleke kakhulu ke ekutheni kubisa isintu njengolimi oluzimisele, hayi nje ulimi abantu abavuka nje ekuseni begijimisa imbuzi nenkomo base bacabanga. Kodwa ke noma sesifika lapha ke na sithola ukuthi cha, lolu ulimi elathatha isineke, elathatha kuyikhanda okukhulu, kuze egcineni sikwazi ukuthi njena size sikhulume njengoba manje ngikhuluma nawe. Manje siseyindaweni lapho khona abaningi abantu becinga ukuthi ulimi lethu leli okhokho bevele nje bavuka nje ekuseni bese njena bekhulume nje, kanti sinemigomo. Siubona le migomo lena kakhulu ke na lapha ke na kulo mthetho noma ke na umulawo noma isimiso esisitholayo lapha ke nesigcineni esisitshelayo ukuthi ke na uma sidinga ke incazelo yamagama kwisintu siyithola ke na ngale msiziva. Engizothanda nje nokuveza ukuthi ke na uma sikhuluma ngesintu ke na sikhuluma ke na ngolimi olungaphansi kwezilimi zonke zabantu elungumhluzi. Manje ke na lapha ke na akusukuthi ke na lichaza nje kuphela inkulumo yesiSwati noma yesiZulu noma yesiSuthu, kodwa ke na zonke incazelo zamagama zesintu zelimi zesintu ziyakhona ukuthi zigeqeke ngalo mthetho lo, noma ke na izigaba zencazelo yakhona ingeke izilingane. Nakho ke na engithanda ukuthi ke na sikwazi ke na ngalo mthetho lo
ukuthi ke na kunemigomo phansi kwale mithetho le migomo lena iyona ke na isisizayo ke na nikwazi ukuthi ke na isihole kahle isitotose kahle ke na ekutheni ukuthi sithole incazelo yamagama. Manje ke na ngithe sinika ngu-A E I O U okuwukuthi ke na yizona ziva ezomsiziva lona esikhuluma ngawo u-A E I O U simthathe njengovama noma ivamilo ke na sengichazile noma ke na uva esengumchazile ke ukuthi sikhuluma ke na phecelezina nge-frequency, sikhuluma ngokuthi into yenzeka kangakanani kuleso sikhathi leso esinikiwe. Manje ke na kithina ke na ngu-A E I O U lona isinawo njengova. Uva wokuqala u-A kusho ukuthi ke na nge-frequency yokuqala lenemvamilo yokuqala nguva ngu-A ukuthi ke na u-A ke na usinika ke na lokho sesikhulume ngakho nangeviki elindlule uqasimo. Uqasimo kusho ke na ukuthi iyokuqala noma isimo sokuqala imigomo ke lena senginika yona umgomo lona waku-A ukuthi ke na u-A uyasiza ukuthi ke na sikwazi ukuthola incazelo esizwayo. Lokho kusho ukuthi ke na uma uzwa igama noma ibizo elino-A usunomgomo. Umgomo kusho ukuthi uyagoba ukuthi ke na ungagwigi, wona ukugobayo ukuthi ke na gega kanjena noma ke nahamba kanjena inyathela kanje. Unomgomo ozokugoma ukuthi ke na incazelo ka-A imele ukuthi ibe kanjani. Bese ke na kuba khona ke na ewesibili umgomo usho uthi ke na sesubhale kanjena sithi u1 noma ubunye bese ke na sithi ukwabelwa ngu-A, so kusho ukuthi ke na sithi u1 bese ke na ngaphezulu kuka-A. Lokho ke na kufana nokuthi ke na yaba phecelezi uyadivide. Kodwa ke na into esiyenzayo noma esishoyo ukuthi ke na usuke manje waba umqondo oqala ngomqondo wesibili. Lapho ke na ngu-A. U-A uyimpendukezelo. Uyabona ke na u-A uyimpendukezelo ka-A. Kusho ukuthi ke na lapho khona ke na sithola igama eliku-A. Siyakwazi ukuthi mhlambe asithi ke na unegama wena olaziyo eliku-A. Uyayazi incazelo lelo gibizo la sithi uhla mhlambe ke nomzekelo. Uhla asithi uyazi ukuthi uhla uchazana noma sesichazile njengova. Siyazi ukuthi uva uchazana. Uchaza ukuthi kunekuziphinda okwenzakalayo esikhathini esithile. Bese ke na sithi ke na uma ke na lokho ke na kuyisiqasimo bese u-A ngingamazi ngizokwazi kanjani ukuthi ngithole incazelo kwa-A. Sithole ukuthi ke na isintu ke na sesipha ke na lo mgomo lo. Umgomo lona uthi u1 usinye phezulu kuka-A. Lapho ke na u-A lapho umele ini isu noma insusolo eka-A. Ngolsusolo ke na ngisho i-concept eka-A. Bese ke na siba ke na no-E. Kusho ukuthi ke na wesithathu ke na lo mgomo lo. Umgomo lona ke na uthi ke na wona u-A ubonwa ngo-A. Kusho ukuthi ke na u-A ngaphezulu kuka-A noma u-A uwaba ngu-A. Kusho ukuthi u-A phecelezi udividwa ngu-A. Umgomo ke loyo. Lokhu ngithanda ukuphawula engazi ukuthi ngokuphawulile na. Kodwa ngathi angikuphawula ngokuthi ke na le migomo lena iyimigomo eyemathematika. Akusiyona nje imigomo njena engathi ke na yefilosofi kodwa ke na imigomo lena eyemathematika okwenza ukuthi ke na sichazeke ekuthini ke na inkulumo noma ukukhuluma kuyini ekuthi ke na kungaba khona imigomo ekwazi ukuthi iphawule inkulumo noma imiqondo noma amasu enkulumo. Njengoba manje njena ungimamela ukuthi ngisakutshela lapha ke na ngemigomo, le migomo lena ingeyemathematika ngoba isintu sisisiza ukuthi ke na siqonde ukuthi imvelo eyempilo yekonke kahle kahle iyimathematika ubuqubayo. Umoya
bekonke kahle kahle buyi-mathematics, hayi nje ubumoya nje obuphaphayo, kodwa ke kukhona isiqu, kukhona uma omile ukuthi uxhasa ikonke noma loyo esingakwazi ukumbona, ngoba khumbulayo sikhulumile izinto ezisisekelo ukuthi izona ezibambayo baphansi, futhi ke nezinto ezisisekelo ziye ziphinde ke nazibe incane, ziye ziphinde futhi zingabonwa lezo zinto lezo. Kodwa ke bukhona kubalulekile ukuthi kena uyiqonde, kakhulukazi kena uzowakha indlukazi eyaphezulu. Sesiyakhuluma komasipala ukuthi kena ingakho kena isintu sibalekile ukuthi sisifunde kanje, ngoba phela manje sifunda umqamelo sisuke siye phansi bese siyaphezulu. Sasho ukuthi ke isizathu sokuthi siye phansi ukuthi ke namanje isikhathi sesifikile lapho khona simele ukuthi ke nasikwazi ukuthi siye phezulu sikhuphuke. Umdali akavumi ukuthi ke nasiye phezulu singazange thina siye phansi sifike silungise lapha. Kodwa ke ukuqonda ke ukuthi ke na uNkosi Yeshua nguyena kongithuma mina ukuthi ngikwazi ukukhuluma ke nangesintu, ngoba ngizwile ke nanoku amahemihemo akhona lapha ukuthi ke namazwikazi lawa njengo-Israyeli, America afuna ngempela ukuthi izwekazi leli iningizimu Afrika ihlephuke, kube lula ukuthi phela manje iphinde futhi ibuswe. Kanti ke futhi ke nasizwile futhi ukuthi ke nizitha kakhulu ziyasaba kakhulu ukuthi ke izwekazi leli liphinde futhi libuyelane lihlangane, kakhulukazi inhlanga lezi. Ke ingakho ke isintu ke silapha, ingakho ke siya phansi, sifuna ukuthi ke siphinde sitemule phansi, sakhe phansi, sikhande phansi, silungise phansi. Yaphuka indaba yethu siyinhlanga njena noma ke nasisizwe sakaNguni, yawa indaba yethu lapho khona ke sesingasanakho ke ukuzikhanda ekuphatheni ulimi lwethu. Lapho ke ilapho khona isizwe sakaNguni, uma ngibala amaNguni ke sengibala amaNguni wonke, ilapho ke thina ke isizwe sakaNguni ke siwa khona, simosheka khona, sibhidlika khona, sibhubha khona. Lapho khona ke sesidivisa ke ulimi lwethu, sesingasakwazi ukuthi manje siphenye ulimi lwethu. AmaSwati manje sifundela ulimi lwabo bewodwa, kungathi manje siSwati ngesabo kanti akusesabo, isikaNguni. AmaZulu sesifundela isiZulu bebodwa ngathi isiZulu esabo, kanti samaNguni. AmaXhosa sesifundela isiXhosa sabo ngathi isiXhosa ngesabo, kanti isiXhosa ngesamaNguni. NamaSuthu sesifundela iSuthu sabo bebodwa ngathi iSuthu ngesabo, kanti iSuthu ngesamaNguni. Into yomuntu ngeyami, eyomlungu ndiyayifanisa ngoba uma ubheka isilungu, ubheka isilatini, ubheka isiGreek, uzoyithola lapho into yomuntu, uzosithola lapho isintu khona lapho kulamagama. Izinto ke nesizophinde lezo siziveze, siwaveze nje lamagama amaningi. Ngiyabona ukuthi uma sesibuya ngevikeli elidlule sizofika ke manje lapho ke sesingena khona, sisigijima manje sesikwazi ke manje ukuthatha lamagama lawa amaningi esiwathola nakwisiNgisi, nakwisiGreek, nakwisiHebrew, nakwisiXhosa, kwisiSwati, kwisiSuthu, kwisiZulu, kwisiTsonga, kwisiVenda, siwabuye sibonise ukuthi ke lamagama lawa kahle kahle axhumana kanjani. Yikuphi lokuxhumana kwakho lekhathi leli elikwazi ukuthi lixhumanise izilimi zonke zabantu? Lo mthetho kwalona wesithathu lona uwona ke nozosiza ukuthi size sifinyelele lapho khona sikwazi ukuthi sixhumanise kahle. Ufanise sintu uyasho ukuthi siyi-mathematic, lamanye mangithi ngiyabuka mina lo A, E, I, O, U uyafana nangalesi ngiseni kusingi A, B, C, D, mara uyafana na 1, 2, 3, 4, 5. And ngijabulele isikhathi uma uceda ku-A uvile ukhona nokufaka inamba lapha. So lokuthi sithi mathematic kuyafana, mhlambe singasho ukuthi kubala lo ngobani ubale nesicalo lokuthi A, B, C, A, E, O, U kuyafana vele na 1, 2, 3. Njalo impela kuyafana nakubala vele, kumele lokho ke phezulu kokubala impela kuncike ekubaleni impela nje nakonke nje nangokubala. Uzubheka ngithi noma sesithi ke ukhuluma ibala uxoxa lapho indaba noma ke icelezi story, kodwa sithi uyabala okay ngoba isintu singokubala.
uyabona. Sigcine ngale ndzaba le sikhulume ngayo la lo mthetho lo wegcina lo ukuthi khona le kakushiya kwemuva ubekusengespeedify lapha kuthi sishiya intuthu but la ngijabulisa khona le ntuthu lokuyishiya kusho mhlawumbe umlando la qhamuka khona ukuthi kungafana nemap. Ngifuna ukubona ukuthi ihluke ngakanani netibongo netinanatelo ukuthi sibongo kucala sona mara mangathi uyabuka mawunanatela mawulandzela lesinanatelo asikisi phambili sikisa emuva lo muntu la akaqhamuka khona kuthi lona uqhamuka la so ngifuna ukubona ukuthi kuhluke ngakanani ke la kunalo mthetho wesithathu njengoba ubekisile ukuthi wena khona lokusala kwemuva but lo lokusalako kuyafana nale dictionary kuba ngilencazelo ukuthi nangi lo mlando wala kulanza umlando. Ngithi ngokuchazeke lokho ngoba ke ngathanda ukuthi ke nakushayisana. Mangikhuluma ke ngomlando lapho noma ke ngalokho okusalayo khumbula ukuthi lokho ke ngikuchaza phakathi ukuchaza esimeni sokuthi ke sifuna ukwazi ukuthi uma sikhuluma ngento kuthiwa spectrum. Suke sikhuluma ngento noma lwento safikisa ngokuthi ke kufana ke nokusalayo njengokuthi ke kulokho wena ukuthi ke kushiya lapho intuthu lokho kushiya lapho kwintuthu sisuke sichaza usi umqondo noma insusolo isu kasi usho ukuthi usi umqondo loyo ke uchazwa ngalokho kusala sesathi ke lokho ke lo mqondo lokho kusalayo lokho bese ucinga ngokuthi ke kunezigaba uyabona umuntu uthatha nje intuthu bese uyacabanga ukuthi ke le intuthu lena esalayo lena inezigaba ingxenye iyodwa yebo kodwa ke inezingxenye lezi ngxenye lezo zinguzi ukuthi ke yini ngama-frequencies sabekisa ke ngokukhanya ukuthi ukukhanya ke kuwumsizisi nakho kukhanya lokho kunani nova noma izimvamilo ezihlukene ukukhanya lokho kuyimvamiso yakho ukuhamba ngesivinini sakho bese ke kuye kufuthi ke mangikhumbula zisikhombisa iziva ezokukhanya angisho bese ke lezi ke izethu ke o zenhlanu uyabona ke nakho ke engithanda ukugcizelela ke kulokho okuphawulayo nokuthi ke kungani ke nabalaleli ekhaya kumele nje bagcile babizane batshile nabanye ukuthi ayanike nimamelini lapha bakuyithathini izengomgcibelo nakho lana kukhulunywa ngesimo indaba ukuthi ke uma siza ke ku-mathematica ku-STEM indaba isekutheni into uyijwayele yini uma ingqondo ingajwayelanga ukuthize ingqondo ayikwazi ukuthi ikufunde lokho ngokushesha manje sizathu sokuthi i-mathematica ibenzima kakhulu ebantwini abasunde emhlabeni wonke ke kodwa ke kakhulukazi ke endlini yabantu be-Afrika inzima ngenxa yokuthi indlela esifundiswa ngayo isiZulu ithi i-mathematica ne-science ne-technology izinto ezikude izinto thina esiseduze izinto ezinjengemimoya izinto ezinjengamasiko izinto ezinjengemhlambe yini ukukholwa mhlambe kwabaphansi uyabona thina izinto ezemithi bese kususwa kuqheleleniswe i-science kuqheleleniswe i-mathematica bude nobuntu bese kuba ngathi ke into entsha esingayitholi olimini lwethu ingakho kuvele kube nzima ukuthi ke abantu bafunde noma into encinyana nje ku-mathematica azinto encane ubothi lento encane kodwa umthetho wengqondo uthi nalento leyo encane uma ingqondo ithi lento lena asijwayele thina siyazi ngiyakutshela uyofunda iminyaka ufundane nje nento encane ungayitholi ngoba ingqondo ithena lento thina sijwayela kanti ke uma ke sesifunda ke sesiphenya isintu kanjena siyakwazi ke ukuthi ke siyenze ingqondo ingqingo ukuthi ijwayele i-mathematica uma ihlangana nezibalo uma ihlangana n'inhlusolo zakosayensi izimvelaphilo ingqondo ivele sijwayele lento lena ubukeke ukuthi ke ijwayela ingqondo lento lena hayi ngoba ifunde kuyiklasi yesayensi kodwa ifunde isintu ngokufunda nje isintu ngendlela isintu esisifundisa ngayo hayi ngendlela sifunda ngayo izilimi zobela kodwa ngendlela sifundisa ngayo isintu yenza ingqondo ithi kuyo yonke into yobuchule nento
science, mathematics, engineering, ingqondo ivele ithi wo hayi kena kuningi kumele ngokufunde kodwa kena ngiyayazi le ndawo enguyo angikho musha lapho yabona kena ngakho kena lapha kena bathi be-Africa Institute kena spiritual science so ukuthi kena sifundisa kakhulu kena imathematics nesintu lesi noma sesibhala ke nesintu ngendlela sesibhala ngande sesikhuluma ngazobona ukuthi nasesibhali njengalokhu sesiswathi sibhala ngazo noma isixhosa noma isizulu sibhala ngoba amagama vele nje ahlanganisa adibaniswe noma kuyiswathi noma kuyisizulu vele nje kube inxunxungu nje lapha kodwa ke ngoba ke sifuna ukuthi ke nabantu baqonde ukuthi isintu singimathematics isintu singescience kanjalo ke singakho isintu ke nasesibhala ngalelo hlobo esesibhala ngalo ke iAbhesi manje ke ngizama ke ukugcizelela kuloko okushoyo ke ukuthi impela ngoba ngiyakuzwa ukuthi ke usesikhalweni sokuthi ke imathematics lena ke bukanjani ke ukuthi ke esintwini sethu singayijwayeli noma ke ingabikho nanoma ke sikwazi ukuthi ke sifunda imaths sifunda iscience kodwa ke singazi ukuthi kahle kahle kwisintu sethu lesi isintu nje besifunda ngendlela eyokhokho bekade abadala bekade basifunda ngayo impela nje nangabe siyakwazi ukuthi simelane nezizwe zonke ezisemhlabeni. Ngicabanga ukuthi sibeke la namhla kwekugcina ngijatshulisa ngokuthi mathematics siyathi kwemali uyabona umuntu ungamtshela ngepayday ngeke ahlala ngalathi ilanga lakhe lepayday anuzuka sebenzile so lapho siyayathi kwemali sibongile sibambane ngalokutaka kuphela. Hayi kubonge mina ngithanda nje ukuthi nje nabalaleli ekhaya uma befuna nje ukuqhubeka ngale mfundiso bakwazi ukuthi bangasithola lapha na ku Facebook kusintu noma ke basithole lapha na ke ku app uPrincezwe T. No sibongile sitawenda njalo mina kethu la njengoba nje kuphela inyanga so utawubona imathematics abantu batobe baholile sibongile. Hayi kubonge thina.